kunyaka ka-2024 sakubingelela sawumele kuyi-channel kama kuphasibaleke i-channel nyufleke sicela ukubalekile sicela usubscribe sicela ulike le video le sicela ukuthi uhambe ubheke namanye ama-video angaphezulu kwa-1000 ama-video akhona kuyi-channel asibheka khona amaphupho ahlukahlukene nawo okunye singakusho ukuthi inamba yami ikhona kodwa ngicela isetshenziswe kakhulu abantu ababalandeli bale channel wena ungayena umlandeli le channel ungayisebenzisa inamba iyekele 2 le namba isebenzise kusukela ngo9 ekseni kuya ku5 ntambama isenze kuphela kuma calls ungayilokoti isenze ku WhatsApp noma SMS please sibheke uphupho lika user user kwase kwana ama-alphabet abalika ukuthi amen pastor siyabonga kakhulu incazelo zakho ngicela ukubuza phasi ngabe kusho ukuthini uphupha-ke iyisesheli sikunika-ke ibhengele lasesandleni eliyigolide nakuke singakusho ibhengele ngesingisi ngicabanga ukuthi bangle or bracelet ibhengela uthi ibhengela noma ibhengele khona lapho isibhengele or ibhengela nake singakusho number 1 uma uphupha ibhengele kuwuphawu sithatha njengoluhluma olufakwa lungasho lo muntu uyimisele ukukunikeza uthando nokuzibophezela kwakhe noma ukukhathalela nokuzibophezela kwakhe kuwe uma kungele golide uHezekiel 16 verse 11 ngakuvululisa ngezivunulo ngafaka amasongo esandleni zakho nomnaka entanyeni yakho number 2 futhi umuphupha ibhengele kuphawu oluhluma olufakwa lusho lo muntu kungenzeka ukubophelela kuye ukuze ke ningahlukani kalula ziningi izinto umuntu angazenza one kungasho ukuthi mhlawumbe isidalwa sakhe isona lesi sifuna ukuthi nithandane siyakubophelela lo muntu loya ukuze ningehlukane noma yena mhlawumbe kunezinto asuke ezenza behind ukuzama ukuqinisa mhlawumbe lobuthando lobubudlelwano noma ukwenza ukuthi nilithandane into esikhathi eside uGenesis 24 verse 22 uthi kwathi amakamela eseqedile uphuza indoda yathatha icici legolide isisindo salo siyingxenye yeshekeli namasongo amabili ezandleni zayo isisindo sawo singamashekeli ayishumi legolide yathi ke eshumi legolide yasinikeza lo wesifazane owayephuzisa amakamela siyazi kulolu daba lo mayelana nendoda ethile yayofuna unkosikazi yofunela uIsaac ithunywe uAbraham ukuthi yofunela uIsaac ke umakoti yona ke lisimnikezeke lama bracelet yabona number 3 uma uphupha ibhengele kuphawu sithatha nje ngoluhluma ugqoke elegolide lokhu kungayikhomba inhlanhla nesibusiso kungalusho uthando kungawushumendo kungakhomba futhi injabulo nefa noma ke inzuzo ezofika ke kuwena ngokwesikhandla kwakho number 4 asikuveze futhi ukuthi uphawu uma ubhengele uluhluma ugqoke elesiliva lokhu kungasho ukuthi lindele inhlanhla nokwanda kwenzuzo number 5 futhi kuyenzeka uma ubhengele ubopha uluhluma ugqoke elesiliva oswele lusho ukuthi ke izitalo zakho zihlambulukile futhi konke kuzohamba kahle number 6 futhi uma ubhengele uphawu ukuthi lelo oluhla kakhulu uma ugqoke ulupi impeleni uma ugqoka amabili lokhu kungasho ukuthi kungenzeka ujola ke namadoda amabili uma ungowesifazane kungenzeka uku-life triangle mabili amadoda asenhlizweni yakho njengamanje number 7 futhi uma ibhengele kuphawu oluhluma wagqokile amabili lusho ukuthi ke usalindwe ukuthatha isithembu uma umuntu wesilisa noma ke umuntu njengamanje oshaya imasini ashaya emcabeni unabafazi namantombazane wena ojola nawo amabili uyi-journalist so number 8 umphawu ibhengele futhi sicela nje uphawu hlose isikhathi uma ugqoke amabili lokhu ngabe kusho mhlawumbe kumele uwathole ukuze uzohlanganisa lezi idalwe ngembethe kuyenzeka umuntu uthatha umbethe isidalo sangapha khabo mama esekhabo baba noma ugogo ngapha umkhulu ngapha so lezi idalo sekufuna ukuthole libhengele lizomela isimo sikagogo noma uphelele libheke isimo samkhulu noma isimo sakhabo mama isimo sakhabo baba ngani ngoba vele amabhengele ayasebenza nasesintweni number 9 uma ubafuna ibhengele sikuthatha njengophawu oluhle uma linsundo lusho ukuthi idolo zakho zifuna ukuthi ulithole futhi ulifake esikhundleni sesiphandla kungenzeka nje ikakulazelela insundo elinsundo elibrown ibhengele
lingakhomba la ukuthi mhlawumbe kuzomela ulithole ulifake ngoba umuntu wena elifuna idalwa zakho, so uzofaka lona instead of isiphandla. Futhi okwesithiyo number 10 kuyenzeka ukuthi uma ibhengele kube uPaul uhlumali elinsundu usojela ukuthi ke wembethwe idalwa, futhi kufanele usihloniphe uphinde ulandele ubizo. Kodwa ke uyobe ulifaka leli bhengele ngoba umuntu omhlobona lolu bizo yabona lokwelapha noma lokukhulekisa abantu, noma nje umbethwe idalwa. Ke number 11 futhi uma ubhengele uPaul umali kubamba lusho ubunzima nobudlelwane obunencindezelo. Number le 12 ngaba uPaul futhi uma belithatha kuwe ibhengele lokungasho ulindele ukwaliwa, ukulahla nokudelwa noma ukulahlekelwa okukhulu emkhakheni wakho. Isaiah 3 verse 18 ngalo losuku inkosi yakho iyakususa kimhlobiso yayo ngegqoko nemqhele nesimbedu ezinjengenyanga neziqhaza namasongo nezimvakazi. Amasongo ke le iBhayibheli ivesile ukukhuluma ngamasongo. Amasongo la khona ama bracelet, kukhulunywa ngamabhengele. Yabona ke ngenzeka uliphophe futhi isongo leli noma ke leli bhengele lirusile kuPaul uma ibhengele lirusile, ngoba lokho kusho ukuthi ke empeleni ngenzeka kunesidalwa esingahlambulukile esifuna ukuhlanjululwa, bese livela leli bhengele selirusile ukuthi kunomuntu owugogo nomuntu ongumkhulu noma unesidalwa ufuna sisukume usihlambulula wena andubuze uthathe lo msebenzi mhlawumbe esinikeza wona. Yabona futhi kungasho ukufekela kothando, ukufekela kobudlelwane uma lirusile ibhengele. Sabonga kakhulu ke be blessed. Besibheka la udaba lwebhengele bracelet isongo, bekubheka lapho user kumuntu kenagama, so nje kubhala ukuthi user and we take it and read it as it is lapho ku YouTube. Be blessed. Siweni